It takes commitment, focus, discipline to succeed. You need those, then you will succeed. Nginayo discipline even today. Ngisho ngangithuka ungifaka umna lahleni ngiyakubuka nje. Because ngine discipline. Absolutely. Ngangitshela abantu beParliament ukuthi abantu balokuze kuqhamuka amakhanda ngoba umuntu uthe winja. Ebengeyoninja ulwelana. Unless uyazazi ukuthi yiyoke. Ukuthi sengitholile lo ulwelana ngoba unamsila, anamlomo ocijile. Uwe nje ulwelani. Ngoba kusho there's something wrong na lot winja. When we are not wrong, we are right. It discipline ke le. It makes you think this in a disciplined fashion. Kodwa mungena discipline, umuntu uzothi nje winja uyothenga isibhamu. Yambulala. Umbulalelani ninja. Yer.